uyinsizwa kufanele uma uganwe umfazi oyintombi engenangane. Umuntu onengane ungamthatha ezumfazi wesibili. Awukwazi ukuthi uyijonge nje la kwenu uthi mawuqala ugana uthatha umuntu osemekezile. Akuvumelekile lokho. Sorry man, sorry. Sizobathatha benjalo bezere Nkosi yami. Ngcine asina choice mfethu ngoba nani nina nishadileke nina ke nathatha abafazi abangena abantwana. Niyajola ngaphandle. Nishaya isikuni ngaphandle. Nizale singane ngaphandle. Lezi esithi ke izathi zona zifuna ukuba abafazi bokuqala wena lezo khuluma ngazo seniyayizalisa ngaphandle yabo. Hey wena lolu homo lolu uthoki lolu uphahla ungalwazi noma umthe noma ukhubazekile. Ngithi mina uma ngabe nina niqondile njengalolu limi olukhulumayo ongenziswa indlala. Ngiyakudlisa kwalo mengo mina sigwebo uyawubona lo mengo uthi unjani. Ngiyakudlisa kwawo mina fantombe ubhoka. Manje mawuthi kuyaholela ngoba ayakubangwa go. Banguteka nomsebenzi insizwa yini insizwa ayazodlala ngathi kodwa nenzondo udlala ingoma yami kodwa nomona wena uthanda ingoma yami kodwa nenzondo udlala ingoma yami kodwa nomona wena uthanda ingoma yami nomona wena uthanda ingoma yami kodwa nenzondo uthanda ingoma yami. Sasha sanibonani bafowethu, nibingelelwa sibongiseni wakwaNtombela. Le ehlihliwe bafowethu ngibingelela nje ngaphansi kwemzansi Trend TV uhlelo olukhulu lapho nesuke khona sikhipha ishisa. Ngicela ukuthi uma ungoqala nje ubheke le channel bafowethu, ngicela usubscribe la uhamba like and uyofollow na page lethu ku Facebook bafowethu. Asingakhulumi kakhulu. Ozoqala nje bafowethu siphethe umacingwane la, umacingwane udarabana noThoki. Abantu abanengicaba ukuthi bayamazi uThoki laphana. Hey wena lolu homo lolu uthoki lolu uphahla ungalwazi noma umthe noma ukhubazekile. Ngithi mina uma ngabe nina niqondile njengalolu limi olukhulumayo ongenziswa indlala. Yini ngasibizi kuthiwa ziyawushaya? Kwenziwa yini lokho? Haze ngizwe wena lisibiza kuthiwa ziyawushaya noma oyedwa wenu nje. Anabafazi anabani ngibele uyophahlazwa amanzi nithi niyageza mkezi ubuyoni usitake home affairs awuzazi noma you are confused, you are hungry, you are rubbish. I'm telling you straightforward. Unenkinga usho wena boxing tournament against you. Qala nje ngeqiniso phahlaze ngalo. Muzu ufike bese ushaya nqindi njengestawe ilutho bese ulanda unyo. Hey wena lolu homo lolu uthoki lolu uphahla. uNkulunkulu wami ngiyakubonga for ama haters afana noNgizwa because they are there ukuthi azongi-uplifta. Ngiyabonga uNkulunkulu wami. Ngicela ukubonga nenokuthi ungangenzi ukuthi ngiphame lo moya kakhulu ngize ngifuna ukumshaya ngoba ngiyabona nje abafuna ngishaya. Kodwa ngeNkulunkulu ngiyabonga. Ngicela ukwehlela ngenzansi. I want to be a bigger man. Kehlelezi isimaki sakho lesi wasathatha wasigeza wasibeka lapha. Manje sesihambe sikhokotha. Lungile uNkulunkulu. Ngicela ukuphakama. Ngicela nje ukwehla. Ngishone phansi ungiphakamisa. Wena ngizwe bhasopa konto ozoyithola. Uwelile uveza amaqiniso ukuthi waxoshwa yini ikhuzana. Kade kuyigcungamela isho sexoshwe yini futhi. Uthi ukhalezwa ukuthi iGcokama umlandeli walo omkhulu kodwa manje alimpost. Angazi ke bafowethu awuthi into le clip nanibone echaza ukuthi usubuyela eMandaba kwaGuqa awusixoxele kwenza kanani. Akaqala nje ngithi ukubingelela kusiyami ngibafakazi bamabahle bathulutho njengamanje bese ngibingelela abalaleli ngibingelela abalandeli bami ngibingelela umuntu njengamanje komthunzi wehlahla balaleli lisile senakhulwini bonke abakule balaleli lishiya ngithi shebaphem shebaphem wenzani hey kuthiwa shebaphem awuvume lapha awu nazi uyazi wesekwayo uyazi ngiyafisa hambe ngqongqoza kunemiza funa ngene kuyo nje ngqongqoze ngizofuna ngokwami kucace namhlanje
Yeah. Eso madoda. Ay ishinga abafana bakithi lelo. Welile kulungile asikhulumeni ke manje. Asikhulume. Njengamanje ke welile njengamanje sekufikile endlebeni ukuthi uzobuyela eMandaba ke manje. Wawuye kanje wawusuke kanjani eMandaba waze wahamba emdletsheni. Yini sikubuyisele eMandaba manje? Kathi kuba nzima kodwa ndothi nje uthi Yeah. Kunenkulumo lapho mfowethu wena hlekwayo. Wathi mangiphuma lapha eMandaba emdletsheni. Kwakhona inkulumo ezithi ngikhishwe mfowethu lo ungizwe lelinqola lasenkaya. Namhlanje ke ngizogeqa amagula. Ngizosula abantu abangathanda. Uyabonana lapho. Ungizwe uyiwashosha impela la washosha la kithi. Inkosi yethu. Ephumeni kwami yemdletsheni ishukhuzana umuntu engangivakazela unjogo thathi phase kahle okay oh yeah ngafaka unjogo nawe nomntwana stop story akusiyi ungizwe wangikhipha ungizwe naye wathuka esengingaphatha sebona sengigiza amaphepha akanasoka isandla isheni kwami ukhuzane ngemdletsheni ubani onesandla thulaka kwenzakala ayikuzani lapha khona ayebele phansi ikhabe belalela isisi kahle ukhuzane wayivamisa ukuba umuntu makudala ukuthi ukuqala umsifazane ngixabana naye ngifuna ukuphuma kwakumhlaba nakuya ngomhla ka-10 Agasti kwakumhla ka-10 Agasti ukhuzane wayivamisa kwangijwayeza ukuthi njalo makwi-birthday yami uyaphosta ubhala imessage kwaqondela ngaleyo ukhuzane ngasema wayihlabile enkandla kubo kunomsebenzi wayewenza eshati imfuzi ngaphosta omzukulu athi mina ukhuzane ngaphosta abanye abafana ukhona wena ongiphosta athi ngizokudila futhi ukulanga kuphinde ukuphuma kwami naye kukhuzane umuntu ukwazi waphuma indaba ezithi ukhuzane ungidise ikhabe ngiphe ikhabe ngaphupha nemdisa kodwa ngiyabona kwakumombi wena ngidise ngaphela namhlanje ngikhume basakudlala nje khona sisangiza ukuthi angipostanga ngibhala wangayibhala imessage athi ukumlaya ngaphuma iyona ntanzi bakhuzane kwaba leyo mdlalo lo njengalowo bese ngiphuma impela akekho aba nesande phumula ukukhuzana wakhishwa ikhabe nje ikhabe wena nixabanisa ikhabe nenhlobo athi ngikhuzana awukhuzana athi duwa photha onjoko mathi njoko umqadi phapha lo ukumshiya ngemva ngiyakhe ukuyikhalisa ke manje ubuhlungu aya okay all right mhlambe ke njengamanje usuyabuya usodinwe yini ke emdletsheni usubuye ngala nje kusubuya nje uthi khona yini sesekunethile nemdletsheni mtamshukuzane nganguthi unhloko ayifuna ukusuku nemini sephuma iphepha phuma mhla 17 2019 Agasti okay ngakhala ngoba angithi ngiyadlala Nkosi yami wawungaqondile ukuphuma ngangaqondile wamthusa wamthusa awukhuzani bakithi bakithi lalela ngemculo soyithi halamuzi la kunamahlebezi la ukuthi kunabantu owawubagadla noma ngeke ngibabala ngamagama njengamanje owawubagadla kuzwakala ukuthi wena la abantu owawubagadla kahle kahle wangaqondile ukubagadla khona lo wayikhohla ubani ngikhonzile mfana abantu utshatha yami emsakazweni eyithi nangithandule namgodi ngikhuza simhleba ngishaya wathi macingwa nyande emkhodo sesebacaba ukubuka bonke abasukelana hawu afika usathana ngoba usathana ngizongitshela iqiniso namhlanje khuluma sizwe uSgwebo sentambo utala bhane kakhulu laphana nehashe elikhulu impi inkulu siyakhala impela kakhulu laphana babanga ukuthi ubani insizwa yabo ngizodedela ama clip akhona bafowethu nizibonele nani ukuthi impi ingakanani nansi clip la ikhona hayi ngithi nje ngiyafisa bafowethu ukube ngithole nje lo muntu waqambe igama lethi konto insizwa ngesizwe ukuthi insizwa umuntu onjani ngoba ngathi wonke umuntu useyinsizwa manje aningi amathuna akhona kuba ngumsizwa so lento umsizwa kufanele ke siyilungiseni bafowethu
ngicabanga ukuthi lo muntu waqamba igama lomsizi usahola namanje uma ukuthi kuyaholela ngoba ayakubangwa gogo banguteka nomsebenzi insizwa yini insizwa ayazodlala ngathi abona wesigwebo sentambo mina ngitsizwa mfowasho ekhulu mina Jane ngiyakuzwa njengoba uthi nokungebanisa kwaba zinsizwa lapha ndle mina mase ngithanda mina sigwebo nokufisa kwalo mengo mina sigwebo uyabona lo mengo uthi njani nokufisa kwawo mina fantombe ubhokha sho mina mfowasho ekhulu ubhokha ngabi yami ubhokha khala abalandeli bakho kanti umcineka bafowethu kwakhuluma ukuthi uma uyinsizwa kufanele uma uganwe umfazi or intombi engenangane. Insizwa ke ziphawule kakhulu ngaludaba. Yawuthi ndede le clip bafowethu nizwele ukuthi umcineka utheni. Umuntu onengane yena enganayo umfazi engaganile. Umuntu onengane ungamthatha umfazi wesibili. Awukwazi ukuthi uyijonge nje lakwenu uthi mawuqala ugana uthatha umuntu osemegezini. Akuvumelekile lokho. Yabona ngikusho lokho noma bengangizonda it's all right. Umfana oganwa intombazane enengane engakazagana lo mfana umthukilisi. Usimama uzibhekene nensizwa lokuthama umcineko uyabeka siyakuzwa ngabendala kodwa nakho kufanele ukwazi ukuphi udustbin weingane eseyizela amantombazane aseyizela ngoba azaliswa yithi wena yalathina abafana sihambe sizalisa amantombazane sihlukane nawo ukuphi udustbin wabo ngoba ndalo wena umthathile wamthathe ngenamntwana amcineka lo wakho uma ungahlukana naye divorce thina siyomthatha la ngaphandle simzalise futhi simenze umfazi wokuqala asinankinga thina futhi sebashona labo baba okuthiwa bayaphoxeka uma uthatha umfazi nomntwana abasekho sebashona nje iningi labo ikhathi ishintshile emcineka ngicela ukuthi ungigethe lapho ngigethe emcineka ikushintsha kwekhathi ngicela ukuthi uyale thina abafana ngoba sine mindset ukuthi masibona ingane yinhle la ngaphandle noma ipakile ube ne mindset ukuthi ufuna ukuyizalisa mawungaba nomntwana nayo le ngane sabheke ukuthi ithathwe ibe umfazi wokuqala uthini ke lapho emcineka ngoba izoniwa yithi uwe futhi ophawulayo uyindoda ufana nathi kodwa yithi esoningane so wena yalathina mcineka lezi ngane enaqala azizaliswa izihlahla zizaliswa yithi amadoda nazo ziyafisa impela kuba abafazi bokuqala zingenabantwana kodwa akusenzeki yabona so ke sizobathatha ke mcineka sizobathatha benabantwana sinankinga thina abanye sobathatha nje maye nama qualities ongafunayo engihlonipha ephethe kahle ngibe lapho kwakhe ngiyamthatha asina choice manje wena cishe ngathi macingwane wena mcinela so sorry man sorry sizobathatha benjalo bezere nkosi yami mcinela asina choice bethu ngoba nani nina nisenishadileke nina ke nathatha abafazi abangenabantwana niyajola ngaphandle nishaya isikuni ngaphandle nizalisa ingane ngaphandle lezi esithi ke izathi zona zifuna ukuba abafazi bokuqala wena lezo khuluma ngazo seniyayizalisa ngaphandle sabo uyangetha lapho mcineke uyabona uSimomoza isitaba ntaba itotu akayele kosomisi ngibonge nje kakhulu bafowethu abantu abakwazile ukusubscribe belike nabantu abakhona ukuthi bechitha isikhathi sabo becomment bafowethu lokho esikwenzayo sikwenzela nina ningaze nithi seniqedela amadata bafowethu umfoko amahlobo ungcona idate indlela ngicela ukuthi uma ubhekile wayithanda i-channel bafowethu ngicela usubscribe la siyacela kakhulu bafowethu nisubscribe nilike nicommente
nisilandele nasepage lethu Facebook bafowethu. Umfoko amahlobo uyanithanda kakhulu. Ngizodedela namanye amaclip ebengakaze ngikhulume ngawo bafowethu. Ngiyabonga kakhulu. Nzondo wena udlala ingoma yami kodwa unomono uthanda ingoma yami kodwa unenzondo udlala ingoma yami kodwa unomona